Mfowethu, ngoba umhlaba unjena, uyawubona umhlaba ukuthi unjani. Uphila esikhathini samanje, uphila nathi. Ungathini nje kuyintsha? Ungathini kubantu abafisa ukukhula babe utho kusasa? Ungathini nje kubantu abafuna ukukhula babe abantu abadala? Ungathini kwisizukulwane? Ungadlulisa uthini i-generation ezayo? Ungayikhulisa uthini? Ungasidodisa uthini njengentsha, njengoba umhlaba unje? Asiqale lana ke, mntakamkhulu. IsiZulu sithi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ibaluleke kakhulu leyo part. Awukwazi ukuthi uhambe uhambo lungabi nayo i-guidance lokuthi la unyathela khona unyathela kanjani. Uyabona, kunento esikhathini sanamhlanje thina abantu abasha esifike siyilahle khona, lapho khona sikhohlwa ukuthi lempilo esiyiphilayo kunabantu abake bayiphila, bayihamba. Ekuyihambeni kwabo badibana nalobunzima thina namhlanje obusihlulayo. Okusikhathi esiningi izinto ngendlela esinokwenza ngazo, sinokuthatha indlela elula nendlela esuke ivuna lowo osuke ebhekane nalolu hambo, ngcono ngisho kanjalo. Kodwa eqinisweni, uyabona, abantu abadala bebenendlela yokwenza izinto, bebenendlela yokubuka uhambo ukuthi lolu hambo ukuze lilungiseke lilungiswa kanjani. Ngizokwenzela nje isibonelo, mfowethu. Uyabona, uma sibuyele emuva, lento okuyaye esiyithola namhlanje okuthiwa intandane yayingekho, cha. Babengafa abantu? Akukwazi ukuthi kube khona intandane. Intandane Mana mntomdala, uma uthi yayingekho intandane, futhi babengafi yini abantu? Babefa abantu, kodwa intandane ukuthi ngendlela ebekwa ngayo namhlanje, makukhulunywa ngentandane kusuke kukhulunywa ngomuntu ongenamzali, kodwa eqinisweni uma ngabe kukhulunywa ngentandane kusuke kukhulunywa ngomuntu ongenabani, ngoba ukuba umzali akusho ukuthi umuntu ukuthi umzalile wamletha emhlabeni, kodwa kusho ukuthi ama responsibilities okukhulisa lo muntu ubani owaphethe wawabamba ezandleni zakhe. Ngicabanga ukuthi uyayizwisisa manje. Asindlulele. Uthi nomunye umbuzo? Mfowethu, ngisasela entandaneni. IsiZulu sithi intandane enhle umakhothwa unina. Njengamanje uthi wena phambilini ibingekho intandane, usho ukuthini ukuthi ibingekho intandane? Umuntu ongenabazali bebizwa ngani? Ube-treatwa kanjani? Ama-responsibility, yini responsibility? Alright, ake siyibeke kanje. IsiZulu sithi intandane enhle umakhokhwa umakhothwa yini unina. Kodwa ake siyibeke njengomntwana, ngoba phela uzokhumbula, mfowethu, akusibona bonke abantwana ababa nenhlanhla yokuthi ekuzalweni kwakhe umzali ambone. Masingabuyela emuva, nalo technology osukhona namhlanje, abazali abaningi bebephelele ezibhedlela esala lowo mntwana. Kodwa lowo mntwana abuye ekhaya, afika athola umzali ozomkhulisa, amkhulise futhi ngendlela. Yayingekho le ndaba yokuthi kutholakale ukuthi kuba khona ukubandlululwa okuthile kulaba abazaleka ngegazi nakulabo abangazaleki ngegazi. Kodwa uyabona, lento ngifuna ukuthi ke ngiyithinte kanje, wemfowami, ukuze mhlawumbe uzoyibona lento. Iya ngokufundiseka uma ngabe umuntu. Ake ngikhulume ngabantu besimame othola ukuthi indoda iphumile. Yathi mayiphuma indoda yafike yathola intombi ngaphandle yakhulelisa. Umfazi ofundisekile nomfazi ongafundisekile kuyavela uma ngabe sekukhona umntwana ukuthi kahle kahle imuphi ofundisekile imuphi ongafundisekile. Ongafundisekile kuba lula ukuthi athi lo mntwana kusiyena owala ekhaya mhlawumbe enze izimo ezithile ezenza ukuthi impilo yalo mntwana ibe nzima kodwa okhulisekile yingakho yayithi indoda uma ngabe sekuthiwa iphumile eh yathola intombi ngaphandle yayithi mayibuya izobika isimo ekhaya yayingafiki indoda ithi awu hey mama wasekhaya uyazi laphana sengikhulelisile cha kodwa inkulumo yayifika ithi hey mama sekwenzeke ukuthi sikhulelise ngoba manje labantu bayisiqu esisodwa umuntu munye lo bashadisiwe once labantu bashadiswa baba isiqu esisodwa amaphutha kamama namaphutha kababa enziwe yilabantu hayi ukuthi kukhona olenzile phakathi kwabo isikhathi esiningi kuyaye kuthiwe indoda iqhubeke yakho umuzi kodwa mangabe sekuziwa ngasemntwini wesimame kuyaye kuthiwa ushelelelile ngesiZulu yes akafebanga cha ungizwisise kahle yeah akafebanga leso leyo nkulumo leyo ayilunganga inkulumo elungile eqondile umama ushelelile ushelelile angazi ukuthi bathi ushelele ukwenzakalani ka angifuni ukungena lapho kakhulu kodwa asiqhubekela ekuthenini lo mntwana ubefika lo mama amthathe amphathe njengomunye wabantwana bakhe ngoba uyimbewu yalendoda athi yena uyayithanda ngoba uvumile ukuba nyama uvumile nalento wathi ebuhleni nasebubini ngamanye amazwi kusho ukuthi uyabona leyo nto iyakhulumeka phambi komfundisi kwisikhathi esiningi kodwa uthola ukuthi abantu basuke bengaqondi ukuthi basho ukuthini funeka ukuqonda ukuthi usho ukuthini uma ngabe uthi ebuhleni nasebubini ngizoza kulo mbuzo othi uyini umshado ngoba ngiyabona ukuthi eh emshadweni lapha kusho ukuthi kuyifindo umshado ngokwawo kusho ukuthi ulifindo eh empilweni uyisigaba yabo so njengamanje sisasela entsheni ngifisa ukunderstand ukuthi umuntu okuthiwa intandane ngoba impilo iyakuyisa yona la ethanda khona yebo into enjalo so ngifuna ukunderstand ukuthi mangathiwa njengamanje awunabani uma kwenze njani umuntu onjani okuthiwa akanabani eh ithi ke ngiyibeke kanje webhuti omdala ngoba nabo abazali bashonile kodwa kwenzeka ukuthi engabikho umuntu odlala i-parent figure kuwena njengokuphila uyingane so kusuka sekwenze njani uma wena ungasamtholi umuntu ongaba umzali kuwena yabona nje into yokuqala mfowethu ebalulekile empilweni ukuzehlisa asiqale lapho indlule ekuzehliseni bese uyahlonipha angeke umswele umzali mangabe kunjalo thina sikhule sikhulele emakhaya endaweni lapho khona okade kuthi makuthiwa kulahleka inkomo benizophuma niyocinga inkomo kuqhamuka ubaba kuqhamuka umama umazi afika nibingelele hey bafana niyaphila hayi siyaphila eh hayi bafana nginazi kule ndawo ningobani nichaze hayi singobani bakathwala kuphi oh nibekwa yini la ngoba immediately abantu bekubona usendaweni yeah abangakujwayele kuyona funeke babuzise ukuthi ungubani lo yangizwisisa alright ngifuna uyizwe le party la ekugcineni ukuthi eh impilo yomzali ibihamba ibanga elingakanani uzothi lo mzali senimchazele ukuthi thina singobani bakuphi nje nayikhuluma inkulumo nayiqeda hawu bafana nisuka kude kangaka hey ndlulani lapha ekhaya seniyahamba ningena kulomuzi nifike nihlala phansi kulethwa umdoko niyaphuza Kulethwa lelo parish amasi lawo niyadla. Iyaqhubeka impilo, niyaphuma kulowo muzi niqhubeka nicingana nezinkomo. Umzali ke into enjalo. Akusiyena umuntu othi ngikuzele. Kodwa ngumuntu othi wonke umntwana engimbona ehamba la ngaphandle umntwana engimzele akangasabi umzali ukukhuza umntwana uma ngabe wrong futhi makangasabi umzali ukuthi uma ngabe ebona umntwana ethwele nzima amlekelele. Yebo, esikhathini sanamhlanje abantu abaningi baphila ngebudget, ayikho into esizoyenza ke ngalokho, kodwa kuliphutha ukuthi umbona umuntu ebhekene nobunzima umyekelele ngalezi zathu ezilandelayo. Uma abantwana bakho ukwazi ukuthi funeke balale bedlile, lo yena ohlala engadlile umbukelela kusasa impilo lesiphilayo. Njengoba siphila lempilo iyashintsha, yashintsha impilo mfowami. Ngisho ungawaphatha wonke amamiliyoni umntama, kunezinto mfowami namhlanje ozenzayo wena uzenza ebantwaneni babantu noma emhlabeni la ngaphandle ungazinaki, ezingeke zikushaye wena kodwa eziyothinta enzalweni yakho ngenxa yokuthi wena wenza isimo esiwukuthi. Mangabe ungumzali owenza kahle, awenzeli wena kodwa wenzela laba bantwana, ngoba kusasa wazi ukuthi bayobuthwa ubani bese bunzimeni uongazi ukuthi bayobuthwa ubani. Yingakho uma ngabe kufundiswa ukuthi umphakathi mawube munye, kusuke kwenzelwa leyo nto ukuze la emphakathini singabi nomuntu okuthiwa uyintandane. Ziningi izinto ezazenzeka endulo ezazitshengisa ukuthi